Lesikwamukele sikhona la eMoses Mabhida Stadium njengozwa nje emva kwami iyasha ingoma ke usuku olukhulu likhona lapha kusasa ke khona la eMoses Mabhida Stadium lapho sisho khona ke sithi ke it's a first anniversary yeqembu elikhulu lomkhonto wesizwe party ke njengoba manje sinensizwa la ebizwa ukuthi uChillies oyi-influencer ke lapha ku TikTok ke okuphusha kakhulu ke lona iqembu lomkhonto wesizwe party ke usukhuluma khona izinto zonke akholwa ukuthi ziyaka ke zikhusela phambili ke lona iqembu lomkhonto wesizwe party asibingele sikwamukele kwikhathi mfuthu kwazi umkhonto kwazi mfethu ithini umuzwa wakho namhlanje ke ngicela kuqala le ndaba ukuthi kumele iqembu lomkhonto wesizwe party ke khona ke online ithini umuzwa wakho namhlanje ubona into enkulu kangaka kulendlela ukuthi yenzeke khona kusasa ke eMoses Mabhida Stadium yabona lolu suku lolu kade salifisa ukuthi lube khona sifisa ukuthi lube impumelelo finally ke senzeka fika lolu suku sijabule kakhulu siswele kona ukuthi size express ukuthi sijabule kangakanani inhliziyo yethu yathithina so ngaphandle ukuthi ke nijabule kakhulu ukuthi ke usuku selize lafika ke mhlambe ke njengokuthi njenganani ke njengama TikTok influencers ngazagcina senithola ukuthi nithole i-recognition efanele njengoba ngiyibona nje team yakho yonke la yama TikTokers ke i-recognition ukurecognize nje iqembu lomkhonto wesizwe party ke ngicabanga ukuthi ke kuba hambile banga belide ithini kunina lento ukubonga sijabule kakhulu ukuthi i-leadership ubone umsebenzi esifundile ngoba bekungelula kade kuzoya kuma election MK ivaliwe ku mainstream media sonke siyakwazi ukuthi i-platform yayingekho babiza ukuthi thina sibe creative enough sisebenzise i-social media saphusha kungelula abanye babebukela phansi into bengayinakile kodwa yakwenza umsebenzi aba ne-impact abantu bezwa ngomkhonto bawathola ama-updates i-leadership ke finally yabezana ukuthi no we have to recognize these people so ke manje siyaphusha siyaphambili sibheke 2026 sasa sijabule kakhulu ukuthi sizo-celebrate unyaka wethu nje owodwa sibile khona senze into enkulu ezifana nalezi asithi ke njengamanje angithi njengoba nizohosta ke into enkulu kangaka la eMoses Mabhida Stadium mhlambe nje ingcinamba ngaphakathi ke ngabe zikhona mhlawumbe nolwazi nazo ukuthi zikhona ezigcine sezivimbela ukuthi mhlawumbe igcine ingahlalanga ngabona nje uPrasa itimela sisidayisile futhi ngiyabona ukuthi ngathi zisebenzisana nabathize ngoba kwakhona into ethi zizolekelela ukuthutha abantu abaseduze nometro zibalethela kodwa kuthe ngo last minute sazosekuthiwa khona ama changes otherwise amanye ama challenges asiwanaki vele umkhonto waba i-challenge kubantu so lokho bawu-challenge azibekwa asikunaki lokho abantu bazofika ngobuningi babo whether kune-support touch kwi-transport or ayikho siyazi ukuthi abantu bazobe begcwele le stadium sogcwala sasa sithi phakathi babukhomo into eyenziwa umkhonto wesizwe party namhlanje nakhu it's a first anniversary kade nayiqala le ndaba ku TikTok kunzima bengigxeka abantu kuthiwa nikhuluma into engayazi ithini lento khona amandla namhlanje sizizwe impela ukuthi impela esakuqala wangathembisi ngoba ama challenge nezimpi ayikade emaningi kakhulu kunesikhathi la khona ubaba ememezela khona yimina oqala umuntu owavula live ku TikTok for umkhonto wesizwe yimina futhi oqala futhi owaqamba igama ukuthi kagogo ama challenge engifena la ukuthi umuntu ekade songelwa kakhulu siblockwa sithukwa but namhlanje bonke abesithuka basemkhontweni ingakho futhi sicela bonke laba inhliziyo zabo eyisemkhontweni but imizimba yabo ilela ikhona namhlanje silana sonke sinabo abeza abantu besemakhaya siphinde sibonge umkhonto wesizwe ukuthi into esiyenza lapha ku TikTok bakwazi ukuthi bayibone ngoba wathi uma ngabe umkhonto umenyezelwa wavalwa imedia yangaba khona imedia kodwa sakwazi ukuthi thina sivule imedia yethu TikTok ingakho sithina kade umzila lapha ngoba ngempela bazama abaningi bezama amaqembu onke azama ukufundela TikTok ahluleka ngoba umkhonto weza ngamandla kakhulu ku TikTok siyabonga kakhulu namhlanje ukuthi basikhumbule futhi namanje ukuthi bakhola ba TikTok bangasibeke eceleni wasikhona nje sikhona yabona simedia siyabona ngobani lisavula imizwa konjwa yithini sawubamba futhi ngempela futhi sikanye nani njengamanje ngoba ukathatha kumele uTikTok manje ushintshe kuthiwa umkhonto wesizwe TikTok ngoba wakhala umnothi ongena khona njalo nje MK so njengoba ke imkhonto wesizwe waba khona ke umenyezeliwe ama challenges umkhonto wesizwe obhekene nawo maningi kakhulu njengamanye adwabala nje ukuthi ke imedia yanivalela nanamanje sisondela kulomcimbi lo ngicabanga ukuthi abekhona amanye ama challenges njengomkhonto wesizwe njengaiqembu libona ngazi ukuthi nithi ama challenges enwajwayele niyamukela kanjani i-challenge ukuthi kube ngazi kube nesimo sokuthi itimela ke zivaliwe uphasa Kawona namandla umkhonto wesizwe awukwazi ukuvalela
la uthi khona uvalela khona ila unamandla khona. Masiye Orlando nakhona benza same thing. Bavala amabhasi, bavala amateksi. Kodwa yagcwala Orlando. Abantu ngeke ubavimbe emkhontweni. Ayikho into ongayenza ongathi umkhonto uzovimba. Yabo nje manje ku-empty. Kodwa buwa kusasa. Kuzobe kugcwele ngaphakathi la, kugcwele nangaphandle. Kodwa sekuviljiwe kuthiwa cha azingabi khona izinto ezihambayo. So umkhonto uvimbe Nganza wethu okhulumayo uSiphiwe Shamase uNdongo uma wena unzima unkwali yenkosi lapha kwaNongoma ekhaya. Yebo. Mfethu usuka kwaNongoma Unjalo bhuti emakhaya. Ithini lento uTikTok i-network ama-challenges kodwa manje uthi futhi ukhambela iqembu elikhulu umkhonto uzophatha. Ithini lento kuwena usuka le kwaNongoma abantu abaningi amaqembu aningi ahlukahlukene ngengizona lule futhi nakhona-ke awukhethi ukuthi wena mhlawumbe ungesabi noma mhlawumbe kukhona nokusathe sokukhona ngokuthi wena usuyiqembu lomkhonto uzophatha. Mnewethu imnandi leyo ndaba uyalazi udaba ngumshayi wenja kuvela umnininja baxabule konke ayikho into engiyisabayo webhuti ngoba umkhulu wathi ngathi ngikhula mina umkhulu wami wathi kimi iqembu alibonayo lizolwela umuntu omnyama sekuyinkathi kodwa inkathi ihlulekile mnewethu angikwazi ukuthi umkhulu engishiye kulesimo engikuso ngiqhubeke nenkathi ngoba ihlulekile inkathi uma ungabe uMaspala wakwaNongoma alikho isango uma behluleka ukulungisa isango la ungena khona obaba bayosebenza noma bayosebenza ngithumela ingane yami lapho uthi ayohlala khona mfowethu kukaningi besisabisa kukaningi besisabisa bekhuluma yonke into iqembu lobaba nikwazi ukulimaza iqembu kanjani bafowethu alikho iqembu elizolwela umuntu omnyama ngumkhonto wesizwe kuphela futhi anginandaba uthi ubani uthini nobani uthini iqembu eliyokhulula umuntu omnyama lilodwa umkhonto wesizwe okay angingakethi nginqamalala kodwa umuntu okhulumela umuntu omnyama uyedwa ubaba uJacob Zuma ngoba sekulokho wangena ngisho ku-ANC wayelokho ekhuluma ethi umhlaba ubuye bheke kubantu kodwa kunabanye abavalayo ukuthi umhlaba ungabuyi kubantu. Siyafisa-ke manje ukuthi i-MK ukufika kwayo ayizolungisa yonke into izoqoqa mnewethu ngisho nalapha ngakithi kwaNongoma edrobheni alikho irobot sekulokho ngakhulu irobot inkomo. Hawu mfowethu uthini kumina irobot kwaNongoma inkomo. Mina ngaze ngiye kwaNongoma ngifuqa amanga ngithi mina ngaze wena uthini kunemoto kwaNongoma khoma robot alikho irobot mnewethu ngisaphinde kwaNongoma alikho irobot edolobheni irobot inkomo. Irobot kwaNongoma inkomo kumanje amanzi awekho. Uma uye toilet edrobheni uphatha ibhakede usekhaya lapho noma usedrobheni so bafowethu lilodwa iqembu elizolungisa i-country umkhonto wesizwe. Sasa sila eMabhida bafowethu Philip Mabhida niyalwazi udaba ngumshayi wenja kuvela umnininja abhaqabule konke. Imake umshayi wenja kuvela umnikazi wayo. Inhlelo zakwaNongoma zithini abantu bakwaNongoma sabalindele nokubabona bekhona la Moses Mabhida kusasa bezosinda bethe neqembu lomkhonto sizophatha ngaphandle kwakho bakhona mhlawumbe wena ba-organize ukuthi bayeza noma mhlawumbe u-MK Gallen side la kwaNongoma ikhona nehlelile ukuthi yabaletha ngamabhasi. Lwethu uyazi ubuza umbuzo omnandi omuhle futhi nayo insizwa isuka ekhaya lensizwa kumanje isuka kwaNongoma uyayifaka nje ikepisi elihlaza isuka kwaNongoma idrive ekseni ifikile manje seMabhida ngiyakwethembisa uNongoma namaphethelo ehlala Nkosi bakhona basendleleni bafowethu sasa okusayo sobe sinabo la eMabhida. Okay njengoba umuntu engimbona ngazi ukuthi ke uyakwazi ukuphela ukukhuluma kunenkulumo ekhulu lapha ke insizwa yakwaMalembe ukuthi Julius umnomzane lapha na umengameli angithi umongameli weqembu le EFF umnomzane Julius Malema wathi uJacob Zuma akabamele abantu abamnyama wakwazi ukuthi ababulalise lapha na ke eMarikana uzokhumbula la kwafa khona abantu abangaphezulu abaningi kakhulu. So ithini into ukuzwa imikhulumo enjalo zikhuluma umholi weqembu elikhulu kangaka eyiqembu ngicanje lesi4 ngomkhulu eNingizimu Afrika umnomzane Julius Malema. Webhuti eqinisweni asibeke lento ngamampunga akhulunywa kuleyo mfolo wena ngulo baba angibazi ngizothi umongameli we-economic freedom fraternity ngoba njengamanje baku-NPA so asike sithi owayemongameli no ngamampunga ngizoqhubeka futhi ngithi loya ubaba ukhuluma ipropaganda ukhuluma into ayithandayo yena kodwa lalela mnewethu abantu baseMarikana kube bebengathandi ushintsho
bebengeke umkhonto wesizwe bawuvotele bashintshe sibe nayo lokhu njani lapha eMarikana. Thina laba esigijima eMarikana sivoti sishintsha lokhu njani waseMarikana, sishintsha iqembu laseMarikana, sibakhiphile oshilo eMarikana. Uma uNxamalala kuyena owakhipha imandate ukuthi akubulawa abantu, kungani abantu baseMarikana bavotela umkhonto wesizwe? Ngoba abantu baseMarikana bayalazi iqiniso. Iqiniso bayalazi, uNxamalala akaze asayine lutho. Thina sisebenza nge-evidence. Sifisa umuntu okhuluma leyo nto leyo aveze i-proof yokuthi na umsholozi wayenza le. Umuntu wabulala abantu eMarikana, it's very clear, bekuRamaphosa. Angishongo mina, kusho wena. Awushongo wena, kusho mina. Umshayi wenja kuvela umnininja. Ngibhaqabula phezu kaRamaphosa. Nguyena obekade khona ngaleso sikhathi kulezi ndawo zaseMarikana. Elwela amamayini abelungu. Yeah, uthi wena eMarikana kuphethe MK njengamanje. Bayalwazi laba bahlali baseyimayini lapha bonke khona umkhonto wesizwe. Umulife nguyena ophethe eMarikana. Yithina simfakile la eMarikana. Ngijima nomfana kaMgodole sibatshela abantu sithi shila wena Slay Queen ngeke ulunge, ukhona umkhonto wesizwe. Samfaka Umulife namhlanje nguyena ophethe eMarikana. Uyalwazi udaba. Okay, siyabonga kakhulu mfowethu, siyabonga kakhulu ngethuba, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakhe. Siyabonga mnewethu. Elokugcina ngithi mina ebantwini baseThekwini, bafowethu asiphumeni ngobuningi. Usebizile uNxamalala, usubizile umkhonto wesizwe, ngisho namakhosi wonke understanda isimo sabantu abamnyama. Bafowethu kunomhlaba, umhlaba ukho ebantwini. Abantu bahleli njalo, uyabona nje isikhathi semvula manje, abantu bayakhala, bahlelele evalweni. Ngoba manje isikhathi semvula abantu abazi kuzokwenzakalani. Abantu abaningi bayazi ukuthi kuma isikhathi sezulu kuba nalezo nkinga eziba khona kwaZulu Natal, azilungiseki. Abaningi abanawo amanzi, abanawo ugesi, kodwa kusasa #FeelLifeMabhida. Danko. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Sakhona ke la eMoses Mabhida Stadium, besakhuluma nama TikTokers ke sithola umuzwa wawo ukuthi ke wonaziswa kanjani ke kuthenini ke abe ingxenye yayo ke indaba enkulu ke yakhona ke yakusasa la eMoses Mabhida Stadium. Gcinizela lapho subscribe button kube mnandi. Okay.